Izibongo zeNdlovukazi uLangazana kaGubeshe. Ilanga likaGubeshe liphume phakathi komuzi wakwaNobamba, lamathela eNgwengweni, lathi lisengwengweni laphuma ngenhla, lafuza intuba kwasiphuka impundu. Abavakashi basale beyigawula ngamazebe. Indlovu ephume ngentuba yaya kwaDukuza, isiya ngamakhanda bekungawamadoda. Uyadela mfazi wasengwengweni olubona indlovu yakithi etsheni, iyawungena esikebheni. Niyadela madoda kwaDukuza, nina nibona indlovu yakithi ilinguza esangweni kwaDukuza, ingangeni. Phumani madoda kwaDukuza, niphume namazembe, niyogawula umuzi wasemakheni. Phumani madoda asemvokweni, niyogawula umuzi wasemakheni. Ingaze ninyathelwe indlovu yakithi etsheni. Kuphuma uSipheku, ubezola ngunxamama, waphuma namathole amabili ezinkabi, eyawuphekela indlovu yakithi ngezinyembezi.